Nginibingelele namhlanje. Eminye yembhikisho elandela iMarch and March nendaba yokuthi kube khona abantu abangekho emthethweni abafike bengenazo incwadi zokuthi babe khona la eSouth Africa. Umphakathi ohlanganisa umphakathi waseCliffdale, waseMaholokohlo, umphakathi waseBucks Farm, babe sesebaphuthuma baye lapha eAsegai. Asegai isemva kwase-West Town, iphinde ibhekane futhi nendawo ibeduzane nasendaweni yasePholophoni ngako Hillcrest. Kubiya kuthiwa kule ndawo le kugcwele abantu abaningi abokufika most of the time around 4 o'clock, unokubona abanye bayaphuma, abanye bahlala khona kuleza indawo ey'suke sondelene nayo le ndawo le, ama-informal settlement akhona awalaphana. Bathi-ke abelungu-ke badecide ukuthi-ke babagcina abantu babo ngaphakathi babasebenzele. Le ndawo siyazi ukuthi inama-training center amahashi, kunabantu abasuke benza ingadi or domestic worker, mningi imisebenzi esuke ikhona ila ngaphakathi, kodwa iningi labantu abahlala la abelungu. Kuthiwe mase bathi bafuna ukungena babiza amaphoyisa, babiza lonke uhlobo le-security company oyaziyo ekhona eHillcrest, uCo-ops, uBlue Security, namanye-ke ngizowamenshina-ke. Nangu umholi wabo nawo uyazama nawo ukuthi-ke ucela ukuthi baphindele emuva. Kuthiwe abazama ukuthi ba-apply, baqale phansi ba-apply, bacele ukuzobhikisha or bacele ukuzokhipha abantu bokufika abafike ngokungemthetho. Umphakathi-ke uhloniphile-ke i-meeting kadini ishiwo nomyalezo kathi ushiwo amaphoyisa ukuthi-ke cela bangangeni ngaphakathi bezobhikisha. Ik-understandile konke lokho, wabese umphakathi wathi cha, bazozama ngawo onke amandla ukuthi ba-apply, kodwa abaneme ngokuthi khona imisebenzi eminingi engakwazi ukuthi iqashe abantu bala eNingizimu Afrika. Kufike ngisho nabaphathi-ke abaningi-ke be-Blue Security, noma nibona-ke naya imoto enkulu yaka-Blue Security. Umphakathi la kade uzama ukuchazelwa nawo ukuthi-ke cela ukuthi uhambe. Siyabona nje kukhona wonke ama-security-ke o-Co-ops, all the security company. Kodwa okubheke kakhulu ukuthi-ke labantu laba abasabuyeli manje emuva, kodwa sebahlala ngaphakathi la kule ndawo. It's more like your estate, but it's not an estate. Njengobona ukuthi kune-gate, kune-entrance point elaphana, indawo futhi egadwe kakhulu nje ngasho ukuthi abelungu namabhunu. Igama uRichard Wakancanana lo, sise-Hoxton Asegai Road, bese lithi ikhalo zethu la khona la kunabantu abakhona bokuhamba la ngaphakathi, but-ke amaphoyisa afikile asichazele ukuthi-ke kufanele siyo-applyela incwadi le emva ka-7 days ekushiwo wona, and then sesolinda wona u-7 days ukuthi sizwe ukuthi uthiwani. But siyafisa ukuthola usizo kuzo zonke iy'ndawo esakhelene nazo njengo-Cliffdale, oBucks Farm, oMaholokohlo. Siyacela abantu baphume bangayibukeli phansi into esenza. As much as singazi ukuthi bangana, but plus or minus 30 ngaphezulu kwalapho, because abanye besihlala nabo laphana abanemizi, and babalanda bawubavalela khona lapha ngaphakathi. Benza muphi umsebenzi mhlawumbe? Kunemisebenzi la ningi, khona iy'ngadi lana, khona iy'ndawo ezakha iy'nsipho, kukhona amahashi, imisebenzi omningi amahashi kakhulu. As much as bebaningi abantu, ngoba khona nabantu bako-Eastern Cape, kunendawo-ke engaphakathi la ihlala khona bona labantu abasebenza khona ngaphakathi. So yila engicabanga ukuthi sifisa ukufinyelela khona, but ngosizo lamaphoyisa nenkantolo ngiyathemba ukuthi sizofika khona. Ngiyabonga kakhulu. Baba uphakela umthakathi nawe baba ungizwe nawe sisujasethi, hawu umsebenzi wenu sithanda ukuthi siwuphakamisele izandla bakwethu, and siyafisa ukuthi nike nivakashele ey'ndaweni zethu la koBucks Farm, nako Cliffdale, nako Maholokohlo, ukuze nizobona iy'ndawo zethu zakaZulu. Ngibonga kakhulu. Amandla Zulu.
Hi, my name is Robert Harvey. I'm the Operations Director for IGS Security. We're here to make sure that our clients who are here in the Summerfell area are protected. There's a group that has come up and has intentions of wanting to invade premises, and we are here just to make sure that that doesn't happen. We're here to support the SAPS on this. SAPS is present here as well, and we're here to support them to make sure that there's no infringement on anybody's rights. We protect the Summerfell Training Center where horses are trained, as well as a number of properties, private properties there, which has alarms on it. So we're here just to make sure that our clients, but the community as whole, that they are safe. I mean, what's your opinion on the illegal immigrants? Look, that's we here to make sure that everyone's abiding by the law. And I'll leave it like that. You know, the law is key, and it's important that everybody abides by the law. Thank you. Okay. Njengoba senizwela ukuthi inhloso yabo akukhona ukuthi bavikela bokufika, kodwa bazovikela izinto ezingaphakathi ezingahle mhlambe makungathiwa kuyabhikishwa zitholakale sezidamejekile nokuthi ama client abo abe affected kulezo zinto. Njengoba besho ukuthi kuno training center, kunama horse, njengoba kuzi-7 July nje siya understand ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi affecteke even nazi ilwane lezi esuke zikhona la. Siyayisibona ukuthi kunamahashi nje agcwele la. Wonke umuntu osuke la usuke ehamba ngehashi, nale elinye ihashi lihamba. So yeah.